Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. TV, it's the CAF Champions League, Orlando Pirates 0, MCA 0. I'm joined by Frank the Beekeeper. Yeah, wenkabi. Yeah. Hayi kuyasebenzeka mfethu yonke into ihamba kahle. Kusesigodini la kusikaMamenzela. Sha. Yeah, la sijabula khona. Yeah, so yiyo leyo ndaba mfethu lokhu siqila senjalo siumuzo omnyama. Yes. Lokhu spraye njalo mfethu. Yes. Yeah, and angazi abanye abantu but mina kwelami side ngizogcina ngiprazona inyusi lezi. Yeah. Ya inyama iyaphela mfethu lokhu siye njalo emafrijini. Ya into esingayisho bafethu no umdlalo omuhle mawuqhubeka. Yes. Siku semifinal njoba ngikhuluma mfethu. Yeah. Ya and semifinal ye CAF. Ya ngoba kufanele sihlukanise labo sibo bangadideka abanye abantu. Yeah. Ya usino si kuno si we CAF, CAF. Yeah. Bese kuba no C wekhufe. Mhlawumbe umuntu angacabanga ukuthi ngikhuluma ukuthi sekuma semifinal wekhufe sikuma semifinal weCAF. Yes. Kunestar lapha ya. Hey ndoda. Ya njoba ngikhuluma Sithibo njengamanje into ethibo ma 23.5 million. Yeah. Into esephaketheni already. Ingene kuphakani? Engicabanga ukuthi even imali ye league isemuva kule mali esesikuyo njengamanje. Thole 23 meter. 23 already mfethu. Damn. Ungizwa kahle. So singamabhakaniya sisemnothweni mfethu izinto ihamba kahle. Ya kuhlangahlangene mfethu sithi sithatha amakhaphu ngapha sithi goodbye. Oh yeah. Sithi goodbye ku Spanish Gita. Yeah. Ending neshow mfethu ukuthi umjida before hambe. Uyohamba iJazz the Pirates nezida ezimbili. Ya ita safika ngathi star eMzansi. Sha. Namanje futhi ayikho team ezothola istar singakasitholi thina. Yeah. Understand? Yeah. So amakhokho million ngiyacabanga ukuthi njengamanje abhizi ngokuvalelisa ubaba wabo awa Jose Rivera. Yeah. Yeah, so sifuna ukumvalelisa kahle. Yeah. So mvalelisa ngeCAF. Wa. Simvalelise ngeNedbank. 2. Bese sesivala ngaloko kweleague. 3. Yeah, u3 akukho kwesithathu mfethu amakhapha azobe sephelile. Ngiyakubamba. Yeah, so into engingayisho mfethu mabhakaniya number 1 asibonge attendance. Attendile abafana bami. And la bengangenwa simahla mfethu. Yeah. And bengangenwa ngamatikiti of 15 Rand. Yeah. Ungizwa kahle. Yeah. Kuphathi istadium amajita sishaya sagcwala nswi. Mfi. Uya understand? Mfi. Ya ngisasho namanje bafethu ingane eyizelwe izolo nezizalwa namhlanje nezozalwa kusasa. Abavumela abantwana beze emabhakanini. Kuyajatshulwa lapha mfethu. Ngiyathola. Ya and hadlakhe kwabantu kade beminyile ngiyazi siyiteam mfethu ehlukumezayo kunabantu kade beminyile mfethu bethi hey Pirates yaphuma and ngizwile ngithema ngigugula kahle ngacheck ukuthi ama pains alende safe endaweni ezu2 kuphi afikile kwa DStv wathi ku Mr Junior Kanye akakazi umjita sifisela into enhle wathi sizophuma lapha ekuqaleni uJunior Kanye yanize nimtshele ukuthi ngithi mina kusasa phuthume ekseni njengasha u12 ayobona uDr wamapiles ayiminyelwa le team le yeah and ama pains aphinda afikile nasemazebrini yeah amazebra wasifuni Kaizer Chiefs of course that's why mangithi nje mina sithi wina sidlalela iCAF ngifuna ukucacisa ukuthi akusiyo iCup Cup lesidlalelayo. Yes. Akusiyo iCup yengodo le. Yes. iCup othi mawuwina uthola istar. Yes. Ziya ngama level mfowethu. Asifana. Sisazoqhubeka sidize mfowethu siye Africa. Yeah. Bazoloku bephakamise njalo nje becheckile bethi bhava ilokhu siya le. Bangayi. Siteam enestar ejezini. Yes. Thiwa abanye basayibheka phezulu esibhakabhakeni. Hey. Mabhakaniya bafowethu. Siyanthanda mamember ami. Good mabhakaniya well done. Tango. Siyabonga. Akho.